Exodus chapter number 20, verse number 10. Bese siyathandaza sesibhekise senkosi. Leviticus 25. Kwadlula ingelosi kuyaniqoba manje kanti sibuye emaholidini. Unyaka sokuqala ngento ephakeme. Leviticus chapter number 25, verse number 10. Consecrate the 50th year and proclaim the liberty through the land. It shall be a jubilee for you. 25 verse 10. Ncwadi Leviticus isahluko 25 verse 10 kanje. Niyakungcwelisa umnyaka wamashumi 50, nimemezele inkululeko ezweni lonke kubo bonke abakhileyo kulo. Kuya kuba ijubili kini, nibuyele kube yilowo nalowo efeni lakhe, nibuyele kube yilowo nalowo kwabomndeni wakhe. Niyakungcwelisa umnyaka wamashumi 50, nimemezele inkululeko ezweni lonke kubo bonke abakhileyo kulo. Kuya kuba ijubili kini, nibuyele kube yilowo nalowo efeni lakhe, kube yilowo nalowo kwabomndeni wakhe. Sithandazela. Liyaphila Baba izwi lakho. Linamandla, Baba uthungcwele, phefumulelwe nguwe, Baba uthole amandla wonke. Ekuseni inhliziyo yethu ikhanyisele kuwe, ilindele ukondliwa ngalo izwi lakho. Khuluma inhliziyo yakho ngomntwana wakho, Baba uthungcwele. Asikwazi uzokusho, Baba, sothula sikulalele. Khulume lokho okufisayo thina abantwana bakho, ngoJesu Nkosi, amen. Bazalwane, I've already started, but let me elaborate lento engiyichazayo. UNkulunkulu iminyaka uyithatha serious. Unyaka uqalile, we take things for granted. Kuzoqhubeka njengoba nje kunjalo ngenyanga ezayo. Phinde kuqhubeke njengoba nje kunjalo nyaka elandelayo. Before you know it, usunyaka usuphelile. Yonke into ekuhlulile ngonyaka odlule iyakuhlula nakunyaka. Yonke into lapho loshayise khona ngonyaka odlule uphinde ushayise futhi nakulo nyaka. Inyembezi obuyikhala ngonyaka ophelile phinde uyikhale futhi nakulo nyaka. Now la uNkulunkulu ngendlela ayithatha ngayo serious indaba ye-restoration, Bishop. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi sometimes we mess up. Now ekumesapeni kwethu uNkulunkulu then, before he created a permanent restoration, wa-create a system of restoration within the years. So he knew ukuthi abantu bakhe noma angabathanda kanjani, kodwa ukubheda bazobheda. Then kwi-system wase-create i-self healing yokuthi noma bangabheda sixabane for 50 years, kodwa in their lifetime fanele bayithole i-restoration. Then he puts a law in Leviticus ukuthi uma kuwunyaka wesi-50, noma ngabe nibhede kanjani abantu engibathandayo, kodwa malizwa nje ukuthi sekunyaka ka-49, nazi ukuthi ngonyaka olandelayo siyakhululwa ekubhedeni kwethu. Ngamanye amazwi ukuthi noma ningaxabana nami, nigcine seniney'kweletu, nigcine kuney'ndawo engingasayihambi, kodwa without doing anything, kodwa uma kufika unyaka ka-50, nonibophile uzokwazi ukuthi sekuwunyaka okwenze njani, wokuyekela abantu. Now uma ufunda kahle ama-rules akhona, lithi iBhayibheli uney'kweleti kheswa kwakuma kunyaka ka-50 kade umbambile ukuthi ngibambe iy'ngane zakho ngoba uyakweleta. Lithi iBhayibheli uma kufika unyaka ka-50, wena usuke umuthi sekunyaka ka-50, amacala ethu onke asehlawuliwe, ogwetshiwe aphume athi, "I'm free now." Ngisho ngabe kuthi ugwetshwe ngonyaka ka-46, fanele ngabe uzohlala 10 years, kodwa meke kwaqondana nokuthi sekunyaka ka-50, uphuma etilongweni ukuthi, "I'm now free," because uNkulunkulu created restoration within years, because it is not a plan of God for you to suffer permanently. Akubona ubungcwele kaNkulunkulu ukuthi uphile ekuxakekeni uze uyongcwatshwa. Akubona futhi ukuba godly ukuthi uphile ngey'ngxakeko zonke iy'nsuku. Before Jesus came, God already made the plan ukuthi noma ungacindezeleka. Asikhulumi. Lana kwangathandazwa. Nomgqilazi wayazi ukuthi unfortunately bengisathanda ukubacindezela. Kodwa isystem kaNkulunkulu ithi abenze njani? Abadedele. What does it mean? It means God gives us a chance. In this case, wayebanikeza ama-chance awu-50 for every year. Zamani ukuphuma, zamani ukuyikhipha, zamani ukuyikhipha, baze bahluleke. Kodwa makufika ku-50 athi ngoba ngangazi ukuthi ngiyahluleka, bese iyakhipha. When God restores, akarestore into ezokwenza ukuthi ulibele ukukhunjuzwa. One of the rules ukuthi umuntu oxoleliwe engakhunjuzwa. Wonke ufike ukuthi njalo ngakuyekela wena. Icala laliphela completely. Kwangaxoxa ukuthi njalo wena ngakuyekela. Wawungakwazi ukubuyela nonyaka 51 uthi ake soxoxa into edlule. Konke wayikhohlwa. uNkulunkulu mayekhipha kojama akafani nomuntu ukhipha kojama akakukhumbuza ukuthi kambe wena ngabela njalo. Umuntu akubekhipha enkingeni athi ngikulande kokugcina la. Even umzali uketshela ingane yakhe ukuthi la yabo la kule nkinga ngikhipha kokugcina. But uNkulunkulu ukhipha namhlanje akukhiphe kusasa. Akulindi futhi nangesicelo zakho ukuthi usazophoseka phinde azokhipha futhi. Nakhona bese ezokhipha ngathi ngikhipha okugcina. Athi mawuphoseka futhi uphinde. Lithi iBhayibheli kule verse eBhayibheli lithi kunomuntu owabanjwa yigebengu. Lithi wahlangana nomprofeti elele phansi elimele ungathi ufile. Lela verse sasishumayela kakhulu sizama ukuveza umakhelwane olungile nomakhelwane nomSamariya omuhle. Kodwa lela verse lalikhuluma nge-restoration nangomusa kaNkulunkulu. Ngoba mawufunda uLeviticus you understand ukuthi iBhayibheli lalichazani laphayana. Ngoba lithi wafika umprofeti wadlula wangamthinta umuntu olimele. How bad is that? Too bad. Ukuthi umuntu okhuluma indaba kaNkulunkulu akwazi ukusiza umuntu onjani olimele. Kwase kufika ubani iSamaritan, umSamariya. Waqhamuka umSamariya yena wafike wanganyanya ukuthi ulimele. Wamthatha wamgelisa imbongolo wamisa kwimotel wafika wathi mhlengeni lithi iBhayibheli wasiyahoqa. Wathi konke engizomenza kona ngiyakukhokhela. Kunomugqa obalulekile kuleya ndaba. Uthi ngiyale. Makhona okunye okusalayo. Ma ngisala nibona ukuthi udinga enye into. Nibhale phansi. Nkosi mangibuye zophinda ngikhokhe. Leya nto asichaze manje biblical isho uthini. Priests were not allowed to touch a dead person. According to Leviticus, umfundisi wayengumthinti umuntu ofile. Because umuntu ofile uLeviticus wayethi umuntu ongcolile. Umpristi kaNkulunkulu engamthinti umuntu ongcolile. So umpristi mayefike ebona umuntu elimele, akayena udokotela ukubona ukuthi uyaphila noma ufile. So irule yakhe ithi ngeke ngize ngimthinte, hleza afele ezandleni zami. Bese ngcola into engihamba nayo. Angithi ngiyangathanda abathandekayo. Because the law was never soft kumuntu. I-law was very harsh kumuntu. That is why umuntu apply i-law namanje umbona indlela enzayo ukuthi uharsh because the law was harsh. Akusavuki nento ethi hey lo muntu kodwa akasizakali umshiya kanjalo because uyaziwenzani uthi makusinda umthetho engihamba nawo. I don't care ukuthi kwenzakalani. Because mina as long as khona abantu abasaphila ivangeli enjalo namanje elithi makusizakale mina nginandaba nabanye asuke umafakazi athi kodwa kusalayo ngimdlulisile uJesu. Ma unalo musa engikhuluma ngawo uthi umdlulise uJesu ucabanga ukuthi angingafi umuntu kodwa in the process. Because when you apply the law awunandaba ukuthi kuphila abantu as long as wena uhamba kahle. Wamdlula ngoba ecabanga ukuthi mhlawumbe uzofela ezandleni. Kwase kufika this umSamariya. Na umSamariya lo yena wafika wamthatha. Akikho kule ndawo. Kodwa ukukhokha kwalo mSamariya uNkulunkulu wayesineza message yokuthi I don't care ukuthi ulinyazwe yini. But when I come I'll pick you up. And I don't care ukuthi la kuyo khona kuyokwenzani. But when I come I'll take you to a motel. And I don't care how much it costs to fix you. But I'll pay any price. Because one day I'm going to pay what Jesus indodana yami for you to be restored. Wayesiyakhokha. Wangagcina lapho wayesethi ngiyale. Mangibuye esalemi sakho futhi. Edingo lolusizo I'll come back and pay. Lapho esefaka isicelo sokuthi noma sengikuthengile I still expect you. Ukuthi noma uhluleka I will still pay again. This is the life we are living now. Ukuthi uJesu usirestore every day. Don't take this thing, restoration, as something that's going to happen as a once off, but uNkulunkulu uyenza every day. Sometimes nomcebo sihamba siyothatha iy'kweleti singazange sicele umuntu. Uhambe nje uyothatha uyabazala. Do you know ukuthi iy'kweleti sometimes ukusithathe singa-this? UNkulunkulu usikhipha ey'ntweni esiy'fake thina. Iy'kweleti akuyena uNkulunkulu osithathisa kodwa ubani othathisile ithini. But namhlanje ngizokunikeza ithemba ekuseni ukuthi when we say it's a year of restoration, uNkulunkulu ngeke akubuze ukuthi nifike kanjani kulezi iy'ngxaki. Uma sithi unyaka wokuyekela zonke izinto, uNkulunkulu uzokutakula akukhiphe akubuyisele emgqeni bese uyaqhubeka nempilo yakho. Because it's not a man ukukhumbuza ukuthi kodwa uyakhumbula, kodwa uyakhumbula. Masiphakamisa isandla sithi nathi siyalifuna ijubhili phezu kwezethu iy'mpilo, bese yafika sicaphune ayosikhokhela amacala ethu, bese ethi I'm waiting again. When you mess up, I'll come and pick you up. Because it's a God of restoration. As we begin the year, I want to assure you ukuthi noma yini. The question then is, how can it be a jubilee when it's not year 50? Now, the year 50, yafa mhla uJesu elenga esiphambanweni. The old jubilee was only valid for 1 year, every 50 years. But when the second Adam came, which is Christ Jesus, akafikanga wazokwenza ijubilee, kodwa wenza ijubilee lazonke iy'nsuku. La siphoseka khona ey'nkingeni, sifike kuseni sithi singene ejubilee kuKristu. Ngoba asisabali iminyaka yokuthi kulo 50 years, ngoba uKristu usakhe ijubilee elipermanent. When Jesus came, he became the second Adam. Ngamanye amazwi, we were athi savuswa kanye noKristu. Ngamanye amazwi safa, because awuvuma Father. Ngamanye amazwi laba babanjwa izinto bafa, sase sivuka siyi-creation enjani entsha. That is why we are able to declare noma ingasikhathi sithi namhlanje it's a year of restoration. Asabanjwa inamba ka-50 ngenxa yokuthi uJesu waba ijubilee zonke iy'nsuku. Yingakho singasabanjwa na ukusonta ngoMgqibelo. Because rightfully we should be going to church on Saturday. Because mawubali iSabatha is on Saturday. But into eyenza ukuthi singabi nandaba noMgqibelo ukuthi uJesu wafika watshelwa inkosi yeSabatha. Bantu bemakhuza bekwenzani ngepha Sabatha, wathi yimina inkosi yeSabatha. Ngamama zeSabatha ubani yimina. Futhi waba educator ukuthi inhloso yeSabatha kwakukuphumula. Ngamama abangena kuKristu Jesu bangena eSabatheni zonke iy'nsuku. Yingakho singasaphumi ngoMgqibelo kuphela, siphumela zonke iy'nsuku. Masivuke ekuseni bethi abantu sizothwala, sithi athi enikhathele nelisindwayo lethani uba mina ngenithwalele, because sesihamba nenkosi yeSabatha. Asadingi u-physical day ukuba siphumule, siphumule nasey'nhluphekweni. Nasey'nhluphekweni senze njani? Siyaphumula ngenxa yokuthi sihamba nenkosi yokuphumula, ukuthi inkosi yeSabatha uKristu Jesu. It is dangerous ukuthi uthole into kodwa ungayisebenzisi. It is dangerous ukuthi uthole uNkulunkulu akunikeze into kodwa wena ungayiboni umsebenzi wayo. Isizathu sesivala sokuthi uNkulunkulu ahambise u-Israyeli ngendawo ngendlela enolwandle olubomvu, ingoba wayazi ukuthi abantu bayathanda ukubuyela ama-seasons amadala. Ukuba wabahambisa ngendlela engenalwandle, babeze babebona iy'gebengu zifuna ukubabulala, bathi indlela yaseGibhithe siyayazi. Wasiyabona umdala kuley'nsuku ukuthi meke bahamba ngendlela ekubuyekayo kuyona, soba nenkinga. Babebuyele emuva bazokhumbula ulwandle ukuthi masiphinde emuva sokweqa. And iBhayibheli yasipruvela lokho, lithi after that bazwakala sebethi siyabakhumbula o-Anyanisi baseGibhithe. Athi uphole-ke sikhohlwa ongemuva bese siphokophelela kokuphambili. Okuhluleke ikona ngo-2025 ungasafakazi nangakho. Lokhu okuhlulile ngo-2025 ungaphinde usushwabule nangakho, ukuthi whatever ngihlulile, it's okay, siyabonga ukuthi ezinginamba 26 sishoda on. Musa ukuphinde emuva entweni ekuhlulile. Ukuba ngangithole ithuba nje uNkulunkulu wangidedela, khohlwa leyo nto, ithi la ngikhona manje it's a year of restoration. I pray that the Lord restores everything that you need. Amen. Be it financial, career, in your relationships, all the organs that the devil has stolen from you, all the organs that are now dysfunctional, I speak restoration. Your finances that are broken, I speak restoration. That delay uSathane ayibeke empilweni yakho, I speak restoration phezu kwayo. Any relationship that is broken, I speak restoration phezu kwayo relationship. Abantwana abangasakhulumisi, I restore them back to your hands because it is the year of restoration. Iminyaka entshontshwa yisitha, I speak restoration phezu kwayo. Indawo yakho entshontshwa uSathane, we speak restoration phezu kwaleyo mpilo. Injabulo uSathane nezinyembezi akhiphele zona, but we speak restoration phezu kwayo. Izindleko ezikhalisile, uNkulunkulu akalethe restoration phezu kwempilo yakho. Because it is a year of restoration. I encourage you to move away from the old season. Because now the season of restoration is now here. Let us go out with pride, with no fear, knowing what it is now a year of restoration. In language yakho ayikhulume nge-restoration. La uhamba khona uphefumula i-restoration, ukhohlwe ama-hurts at 2025. You can't do anything about them. But what you can do is to put the cross of Jesus Christ and say, be restored. Go back to your house. Anything that is broken, and say, Boss, you know how many things are broken here. But I speak restoration this one in ekhaya. Physically, spiritually, noma yini uSathane akubophe ngayo, sithi be restored. When the Lord restores, He doesn't only give you what you lost, but the Bible promises us a double. Njalo uma ngabe silahlekele, mase kubuyiswa kuwe sekuphindaphindiwe. After Job was restored, he did not get the same number of kids he had, but the Bible says it was multiplied. In the way ifile, it was multiplied. Your child that is lost, when he's restored, he will not go back to his own original position, but he shall be restored to a better place. UNkulunkulu uzokuha ngisho isikhathi. Nokukhala usukhalela uNkulunkulu uzokurewanda ngakho. And I even speak, uSathane ibambe roba ngolitantisa iy'bhedlela. This year we refuse ukuthi abantu bethu bakhule because we are speaking restoration even nabadala bethu. Sithi uNkulunkulu akalethi restoration phezu kwey'mpilo zabo. We are not going to be going in and out of hospitals because it is a year of restoration. Sivala amehlo ethu. Baba, siyabonga, silethe udumo nezibongo ukuthi indeed it is a year of restoration. And we thank you, Heavenly Father, ukuthi ebesiyiko ngonyaka ophelile will never compare to what we are going to be namhlanje. Ngegama likaJesu Kristu, we receive this restoration phezu kwempilo zethu, uNkulunkulu ongcwele. Asinakungabaza. We change our language, we change our mindset. We change the way we walk and the way we move. In the name of Jesus Christ. Siyabonga, Baba ongcwele, ukuthi uthembekile. Siyabonga, Nkosi. Thatha udumo lesibongo. Usobana lakho uJesu Kristu. Amen.